Sanibonani ma-E, welcome to my vlog. Asikhulekeni. Jehova Nkosi yethu, igama lakho liyababazeka kangaka emhlabeni wonke, wena owabeka inkazimulo yonke ezulwini. Ngomlomo wezingane nabancelayo wagxilisa amandla ngenxa yabamelane nawe ukuba uthulise isitha nophindisayo. Lapho ngibuka izulu lakho, umsebenzi wemino yakho, inyanga nezinkanyezi ozimisileyo, umuntu uyini ukuba umkhumbule, nendodana yomuntu ukuba uyinake na? Wamenza waba ngaphansi kukaNkulunkulu, wamqhelisa ngenkazimulo nangobukhosi, wamenza waba ngumbusi phezu kwemisebenzi yezandla zakho, konke wakubeka phansi kwezinyawo zakho. Izimvu nezinkomo zonke, yebo, nezilwane zasendle, nezinyoni zezulu, nezinhlanzi zolwandle, nakho konke okuhamba ezindleleni zolwandle. Jehova Nkosi yethu, igama lakho liyababazeka emhlabeni wonke. UnguJehova igama lakho, igama lakho liyababazeka, likhulu, liyesabeka. UnguJehova ezulwini, yimhlabeni, kanjalo nangaphansi komhlaba.